Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi ucabanga ukuthi iqembu lakhe lifundile ephutheni labo ngemuva kokuhlulwa yiPolokwane City, manje sebekulungele ukudlala neTS Galaxy namuhla. IGalaxy izosingatha umdlalo neChiefs namuhla emdlalweni okuwukuphela kwawo weBetway Premiership. uNabi uthi bafundile emaphutheni abo futhi sebekulungele ukudlala neGalaxy esiqale ukunqoba imidlalo futhi ufuna ukujabulisa abalandeli ngokuwina. Umdlalo wokugcina uphoxile ngoba badlalanga kahle, abazange bawulawula umdlalo, basuse ibhola ngokushesha noma benza amathuba okushaya amagoli, nabo abazange bawasebenzisa amathuba okushaya amagoli ngesiwombe sesibili. Kodwa uNasruddin Nabi ucabanga ukuthi bafundile emaphutheni abo, basebenze kulezi zinkinga isonto lonke futhi bagxile ekudlaleni ngokuzikhandla kusukela ekuqaleni kwaze kwaba sekugcineni nasekushayeni amagoli. uNabi uyazi ukuthi iGalaxy iyiqembu eliqinile elingakaze lihlule emidlalweni emithathu. Bayazi ukuthi kuhlale kunzima ukudlala ngokumelene nabo, kodwa bakulungele ukwenza konke okusemandleni abo futhi bathole umphumela abawufunayo. uNabi ucabanga ukuthi iGalaxy nayo ifuna ukuwina, ngakho abakwazi ukuyithatha kalula. Kudingeka bakhombise amandla abo nokuzethemba futhi benze abalandeli babo bajabule ngokuwina. Yize abanye abadlali belimele, uNabi ukholelwa ukuthi iqembu elihle lidinga abadlali abaningi abahle. Bayabathemba abadlali abazodlala ukuthi bazodlala kahle. Iqembu lizosebenzisana kungakhathalekile ukuthi ubani odlalayo.